Kuvamisile ukuzwa izitha zamaNazaretha mayifuna ukudelela nje amaNazaretha zithi into edala amaNazaretha engayifuni inja ukuthi inja yadla ikhanda likaMprofeti Isaiah Shembe. Nami-ke ngakhula ngikuzwa lokho noma ngangizwa nje ukuthi into engamanga futhi ngadinge umuntu ozoze echaze kahle. Namhlanje ngithi ake ngichaze nje ukuthi kungani iNazaretha kungamele lifuye inja. Inja iyisilwane esingahlambulukile, iyisilwane esingcolile. Isilwane-ke esingcolile kusuke kuyisilwane esidla noma yini. Inja iyayidla indle yomuntu. Inja futhi iyamudla umuntu mayefile. Ngakho-ke iyisilwane esingcolile esingahlambulukile njengoba ngisho nengulube uma uyiNazaretha awuyidli ingulube ngoba ingulube ingcolile idla noma yini. Into-ke edala ukuthi inja kungakhulunywa lutho ngayo eBhayibhelini ukuthi inja bekuyisilwane sasehlathini ebese iphilisa ngokuzingela sidla inyamazana. Kuvele kamumva ukuthi inja abantu beyifuye iBhayibheli selabhalwa. Nangaphandle nje kwalokho mawuke waqala wafuya inja uyikholwa usuke usunomunye uNkulunkulu usuthembele kuyena ukuthi uyena okugadile nokubhekile. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu akabe sahlala nawe, akabe sakuvikela ngoba wena usunayo vele uNkulunkulu okuvikelayo. Thina-ke sakhula sitshelwa ukuthi inja iyisilwane esingahlali nengilosi, iyisilwane esingcolile. Ngakho-ke inja mawusuke uyifuyile ekhaya ngesikhathi ikhonkotha kubaleka ingilosi zekhaya, ingilosi okuyizona ey'bheke ekhaya ziqhele bese ikhaya ligcina seligadwa yile nja le.